Kucatshwa indlela yangomuso ezwenikazi iAfrika namuhla. Leso isiqubulo sakulonyaka se-Africa's Travel Indaba lapho kuzobe kukhangiswa imikhiqizo ezwenikazi emkhakheni wezokuvakasha la kulindele khona inkulungwane zevakashi. Lo mkhakha ufaka u10% wezomnotho kuleli. Ezokuvakasha izona ezashaya kakhulu ngenxa yesifo i-COVID-19 nemthelela yaso. Izimenye esithangamini beindaba zithi nakuba kukuningi osekwenziwe ukunqanda imithelela yalesifo, inselele edala ukufuna kwamaVisa uma uvakashela elinye ilizwe kuleli kuba nomthelela omubi emnothweni. Across the entire continent, there are bottlenecks where we cannot travel to each other's country. Now, the challenging aspect is that there are countries outside Africa that can travel to almost 43 countries without need for a visa. That needs to be addressed. I am committed to reducing the barriers that threaten the growth of the sector, together with all the role players. Le ngqungquthela yakulonyaka izoba nosomabhizinisi abasafufusa abalinganiselwa ku120 abazokhangisa ngemikhiqizo yabo kwezokuvakasha. One of our challenges is market access. So some of our SMMEs do not have an opportunity to ever even leave the country and meet the buyers that actually come here. So this provides an opportunity for them. Khona manjalo isinqumo mayelana neqembu lebhola laseNgilandi iTottenham Hotspur ukuthi likhangise ezokuvakasha kuleli sizothathwa kusasa. Izindaba za SABC nginguvusi Khumalo eThekwini.